Liyayikhetha igumgedlela inkosi enkulu uBhombela esitimeni samampondo baba mkhulu uNkulunkulu phakade. Amen. Yizo zonke lezi manga ezazimqhatha-ke nawo amabandla uShembe. Waphenduka isitha ngakho ukusindisa abantu ababethakathwe ngabathakathi nababethakathwe yibo abelungu. Kodwa iqembu lamadube esandlwana elalisebenzela abelungu kuzo izimishini ukuthi phela kuphele abantu. Nomuthi wabelungu onguphungukani Mazulu usebenze kahle. Lalilwisana kakhulu naye uShembe lona osindisa abantu. Okusobala ukuthi leli qembu lamadube esandlwana lalisebenzisana naye umlungu lona ofake uphungukani Mazulu. Liphinde lisebenzisane naye futhi umthakathi lona othakatha abantu osebafake amalumbo ezinyongo. Kodwa amanye amakholwa ayahluleka phela ukuzibamba ngoba vela kugulukudele uma ekezwa ukuthi uShembe ukhona endaweni. Ahluleka nokuzibamba ebheke kuye phela uShembe eyofuna ukuphiliswa. Kodwa uma kuye kwazwakala ukuthi uye kuye uShembe uphenduka ube yisitha esikhulu sawo amakholwa asizimishini kanye nabefundisi bakhona. uShembe lona wayengahlali ndawonye, wayehamba indawo ngeindawo njengoba waze watholana nendoda eyayizobika umkayo ukuthi uphuphunyelwa yisisu. Lo nkosikazi wale ndoda njalo uma esebambile wayephupha ebusuku aphuphe inyoni. Uma ephuphile le nyoni isisu siyachitheka. uShembe wabe sebuza yona le nkosikazi ukuthi kwenzakala kanjani. Wabe seyichaza indaba unkosikazi ukuthi ufika aphuphe le nyoni indizele khona lapha endlini ebese ihlala phezu kwakhe. Uma kuyahlala phezu kwakhe isisu siyachitheka. Wabe uShembe esemyala lo nkosikazi ukuthi akakline kule ndlu akhiphe yonke impahla mesesinda ngobulongo. Wakwenza lokho unkosikazi. Wabe seyafika uShembe wangena kuyo le ndlu walala khona. Nangempela yafika le nyoni ebusuku. Wavele wayibamba kalula nje uShembe le nyoni wayibulala. Kusukela ngalelo langa lo nkosikazi wabe seyakhulelwa izingane ezingaphuphumi. Uyalapha, ulapha ngezwi, ulapha ngendlela eziningi ezahlukahlukene. Abanye abathandazela besinde, abanye abageza. Ubageza ngamanzi bese beyasinda. Sazenzeka phela izindaba khona lapha emzini waseKuphakameni. Kufika yonke inhlobo yomuntu ogulayo. Ngelinye ilanga kwafika intombi eyayigula kakhulu, isikhumba sayo sibuza njengesenyoni. Yayisihambile kodokotela nakhona ezinyangeni kodwa kwanhlanga zimuka nomoya. Wabuza uShembe ukuthi iphethwe yini le ntombazana. Wabe seyiyalela ukuthi ayihlale ngaphandle ingangeni endlini ngoba phela wayebhizi esathandazela abanye abagulayo. Wathi mayiqeda wathandazela yona le ntombazana laphuma idimoni yasinda intombi. Leyo phela kwakuwuye uBhela Ngcobo, leya ntombi eyayithandwa uye uMnqayi, umshumayeli wakhe phela uShembe. Le ntombi egcine ishile ukukholwa yahamba nensizwa yeKhaladi. Phela uPeter Mnqayi uye lona wayekade banjwe kuye uNkulunkulu ngokuthi agule kuze kuzofika yena uShembe lona amsindise kuze ebe yisisebenzi sakhe uNkulunkulu ehambe naye uShembe. Inkinga kaMnqayi wayefuna ukuganwa kanti uShembe lona wayemtshelile uNkulunkulu ukuthi ngeke aze aganwe uyoze angene ethuneni. uShembe lona wayeyisimanga, wayeshintshashintsha ebe umfundisi, ebe umprofeti, ebe uNkulunkulu. Njengoba wakwazi ukubona ingane eyayisencane okuthiwa nguTholani wakwaGoba ukuthi yothi uma isiganile ingane yayo yokuqala iyoshona. Nangempela kwaba njalo. Lolu dumo lukaShembe nakuba abelungu basebelazi ngoba phela wafika naye umlungu owayenengane egula ngekhanda. Eyafika isiboshwe nangezintambo ngenxa yako ukugula ngekhanda. Wathi uShembe ayifakwe endlini eyinamafasitela iqaqwe intambo. Kwavele kwayivuka kakhulu ukuhlanya le ntombi yabulala amafasitela yaphuma yabaleka. Kwaze kwabikelwa yena uShembe kanti uyise useyibambile. Wathi mayeqhamuka uShembe ukuhlanya kwathi ukwehla kancane basithi ayithathwe ifakwe endlini. Wayithandazela.
Kwaba ngcono ukuhlanya kodwa kwangaphela, bathi ukuhlala iy'nsukwana lo baba naye umntwana wakhe ongaphili ekuphakameni. Ilapho ngelinye ilanga yabonakala le ntombazana isiphezulu esihlahleni igijima njengenkawu. Ilapho uShembe aphuma wayikhomba khona, wathi moya emibi phumani kule ntombazana. Ukuhlanya kwaphela ngaleso sikhathi yehla esihlahleni, kodwa uyise wayo akakholwanga. uShembe wambuza uyise ukuthi uyabona ukuthi ingane yakhe isiphilile, wathi umlungu angazi. uShembe wavele wayithuma le ngane ukuthi ayenze itiye enzela ukuthi ubaba wayo abone ukuthi isiyaphila. Le ntombi yahamba yafika yalenza ngempela itiye. Yathi noma ifika itafula lingekho yalilanda afika yalibeka ne-tray nakho konke okwenza itiye phambi kwakhe uShembe. Yabe isimenzela uShembe yamnika waphuza. Wabe sephinde embuza futhi umlungu ukuthi uyabona yini ukuthi umntwana wakho seyaphila. Ilapha ajabula khona umlungu, wathi uyambonga uNkulunkulu wasekuphakameni nokusindisa indodakazi yakhe. Wabe sebakhulula uShembe, wafika lo mlungu eThekwini wangawuvala umlomo ebabaza amandla kaShembe. Bamangala abelungu ngoba phela babeyazi le ntombazana ukuthi iyahlanya. Abelungu abaningi babengayikholwa lento, kodwa omunye umlungu wacela ukuthi amphelezele lo mlungu wale ntombazana ehlanya ukuze ayombona lo Shembe. Bagcine befikile khona ekuphakameni bahlangana naye uShembe. Lo mlungu wambuza ukuthi huwe uShembe usindise le ntombazana. Wavuma. Wababaza kakhulu lo mlungu babaza amandla kaShembe, kodwa uShembe wathi isindiswe uNkulunkulu le ntombazana, ayisindiswanga yimina. Babonga kakhulu abelungu bathi siyabonga kuNkulunkulu wakho osindise le ntombazana. Zonke lezi manga ezazenziwa uShembe zokusindisa abantu nokukhipha amalumbu, phela zasiziningi izimanga ezazenziwa kuye uShembe. Babembiza nakweminye imizi abesuke benezinkinga bethunyelelwe izilwane, njengawo lo muzi ayekade kuwo okwakuvele kuqhamuke amalangabi ongaziwa ukuthi ayiqhamukaphi. Kodwa izitha zakhe phela ziya ngokukhula sekuzogcwaliseka sona lesi yasiprofetho senja ebijaha inyamazana, njengoba esezithintele kubo abathakathi, njengoba esindisa abantu akade beshawe ngamalumbu. Waphinde wazithintela kubo futhi amakholwa, njengoba esesindisa abantu abaguliswe ngabelungu babo bezimishini. Usesalelwe esinye sezitha sakwaZulu esiyisiqhwaga esibhula ihawu siphethe umkhonto. Leso kuyobe kuyisitha sesithathu, kodwa isitha esikhulu esiyingisi asimboni. uNkulunkulu usivalile amehlo, kanye nawo amabhunu ayengazi nakwazi ukuthi wenzani lo muntu. Kodwa amaNdiya ayesembonile ukuthi lona umuntu wezimanga uyasindisa. Kodwa amakholwa asezimishini ayethi uhlanya empenda ngawo wonke amagama kubantu, ukuze abantu bengayi phela ukuyothola ukusizakala, ngoba phela abefundisi bezimishini babesebenzela wona amangisi lawa ukuze kuthumbeke abantu. Kodwa abamabandla ezimishini babethi uma bembophisa efike ephume phambili enkantolo, ngoba phela wayifika nalo iBhayibheli lakhe esho ukuthi sikhathwa ukuthi ngifunda le ncwadi. Kwakuthi noma sekuthethwa icala enkantolo, uShembe besebuza kulabo ababemangalele ukuthi ufuna icala lithethwe ngokweBhayibheli noma bese bevuma bethi alithethwe ngokweBhayibheli. Bese phinde babuza uShembe ukuthi bayalazi yini iBhayibheli. Babevele bethukuthele bethelwe ngamanzi mayise babuza lokho. Ekugcineni babe bevume bethi bayalazi iBhayibheli. Ilapha babesuke sebeyithintele khona, ngoba wabavulela ivesi likaJohane 4 verse 37 to 38 elalikhuluma ngokuthi khona umuntu ohlonyela imbewu ensimini bese kuba khona ovunayo. Wathi mina ngilona-ke ovunayo. Abafundela le ncwadi maqedwa wasebatshela ukuthi thina boShembe sinjalo silandela umsebenzi oqalwe ngabanye, sifike siwulungise. Imantshi yayimiyale ngokuthi phuma Shembe uhambe ushumayele ivangeli kaNkulunkulu, kodwa ungangeni ezimishini zabo. Wayesuke selwinile-ke lapho icala umfo kaMayekisi.
Phela ngalamavesi wayichaza khona ukuthi lo msebenzi wevangeli wawufike nabelungu kodwa bewuhlanakezele. Yena uze lapha ukuthi awuqondise. Njengoba phela abantu ababesonta kuye wayebatshela ukuthi abaqhubeke namasiko abo awaphambane noNkulunkulu kanye nemvunulo yabo ayiphambene noNkulunkulu. Lapho izimishini zayifundise khona abantu ukuthi mawugqoka imvunulo into kaSathane kanye nakho ukuganwa ngamakhosikazi amaningi akulungile. Uma usuzongena emishini kumele ubayeke bonke lawo amanye amakhosikazi usale noyedwa umshiye elamba nezingane zakhe, bese ushintsha nendlela yokugqoka ugqoke amasudu. Ulahle izingane zakho ziphenduke izintandane zibe ziphila. Yayinjalo-ke imfundiso yabelungu bezobulala izwe liyaguqa kumkhelela mzukulu mfuthu COVID-19 neswaphathe. Amen.